Qinisekisa ukuthi ufona ngo-9 ekuseni kuya 5 ntambama kuphela. Awuwathumela ama-SMS, awuthumela uWhatsApp nangebhadi nangephutha. Nanokuthi-ke uma ubuza, zama lokubingelela, zama lokucela, ngoba ayikho into embi njengokuphendula umuntu ovele abuze ngaphandle kokubingelela noma ukucela. Nokunye kufanele-ke ukuthi uma umbuzo ufaka ama-question mark awu-2 kuya ku-3 ave ngingakuthandi, because kukhomba ukudimanda. If nje ufaka ama-question mark awu-2, that means you are demanding an answer, you are demanding a response, yabona. But normally ufaka i-question mark eyodwa, so uma kawu-2 or 3 asasho okunye, lokho asasho ukuthi kunesankahlo esikhona, yabona. So igama kuwuphasta oningi channel ngifleki la sibheka usibusiswa kaMdletshe -M1D, uthi Sibusiso Mdletshe -M1D, uthi-ke ngiyabingelela, ngicela ukubuza ukuchaza Ukuphupha weqa izibi. Izibi ziyisichitho, yenze kuyibona izibi, uhamba ukuza izibi, uzeqa izibi, noma uhamba endleleni egcwele izibi. Izibi zingaba sendlini, izibi esingasinye izibi ziyisichitho, izibi zikhomba igahlo, yabona. So number 1, asithi uphupha la izibi, sikuthele nje upholo bikakhulu uma uzeqa nje noma hamba phekwazi, ngoba lokho kukhomba ukubekelwa isichitho yizitha zakho. Noma omunye ngathi number 2, uma uphupha la izibi upholo umuzeqa, ngoba lento isho ukuthi wena weqiswa isichitho endaweni ohamba kuyo, yabona. Noma uzobekelwa isichitho, noma uzokweqiswa isichitho endaweni ohamba kuyo, yabona. 3, asivale ukuthi uma uphupha futhi izibi kuwupholo uma uzeqa, ngoba lungakhomba ukuthi wena kungenzeka uyagadlwa ngemithi engalungile futhi engcolile, kunemithi engalungile nengcolile esetshenziswa phezu kwempilo yakho, yabona. Siyabonga. Kusho la kufanele usukume, ngoba kungenzeka kunento eyisichitho, kunento ezigadla ezimbi ushaywa ngayo wena. Sukuma ukuthola usizo, noma thola imkhuleko namandla, noma zikhulekele wena uqobo. Siyabonga. Be blessed.